ubaba wengane zami wokuqala because mina I got 2 sets of twins. Oh, okay. First born no last born ba ma twins. Oh, okay. Ubaba wengane zami wokuqala kwakubhuti wayesekhulile kunami. Okay. And kwakungayena umuntu wakude nasekhaya. Waye umakhelwane but kuumakhelwane ongakhulelanga la elokushini la mina ngikhulele khona. Kuumakhelwane owakhulela emakhaya. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani into yakhe. Mina ubaba wengane zami zokuqala angikaze ngize ngibone umuntu wesifazana athandana naye, angimazi. Ubaba wengane zami wokuqala mina wayengithatha njengengane yakhe ayizalayo mangibuka mina manje ngidlala iCD yami naye. Kodwa isihluku ayenaso indlela ayengishaya ngayo uyena umuntu owangiphendula wangenza ngaba usathane ngizosho njalo ngoba wayengishaya engathi ushaya inja mengabe ngishaya. Yes, I remember ukuthi sonke isikhathi mayengishaya wayengangisukeli njoba ngisho ukuthi wawungeke uzungenze lutho. Indlela engangiyiyona yabo. Ngangafuna ukutshelwa umuntu, ngangafuna ukuphathwa, ngangafuna ukulawula yabo. Ungakayiqala impilo yasestradini. Ngingakayiqala impilo yasestradini. Mingayiqala impilo yasestradini ngesikhathi sababa wengane zokuqala. Okay. Nginamanxeba omkhonto nje emzimbeni ngagwazo yena yabo. Kwakwenze njani? What happened that day? Wezwa ukuthi kunomunye umfana engithandana naye khona la endaweni yabo. So waya lapha kulowo muzi eyongilanda khona. Mayefika lapha yana afike ngikhona afike angithatha. So indlela engangimhlonipha ngayo nangendlela ayengiphilisa ngayo wayefana nomzali kumina. So ngangimtshela umfana noma ezama ukungilwela ukuthi ngingahambi naye ukuthi ngiyeke ngihambe naye. Uma ngihamba naye kushuthi athi ukungishaya mase ngizama ukubaleka. Mangibaleka ngiya komunye umuzi engikwaziyo ngifike ngime phambi komnyango khona ngizame ngqongqoza ngithi abangivulele. So ngokuthi babemazi ukuthi umuntu onesihluku vele abantu basembumbula abantu bezimpi yabo. Basukume bonke kulomuzi bavala umnyango ngezandla. Avele uphethe ipayipi lensimbi reinforce nomkhonto. Angishaye ngale payipi lensimbi akangiyeke uyangibhula yabo umuntu mayekubhula nje bese kushaya ngenduku. Angishaye ngale payipi lensimbi ngibona ukuthi akangiyeki ngimile la eminyango nami ngizama ukuthi laba abangaphakathi bangivulele. Ngivele ngibona ukuthi uyangibulala lo muntu. Mase kufika ivoice ethi mina Zinhle ibambe le reinforce. Uyafa manje yabo. Akusiza ukukhala kanje ngivele ngiqinisa izandla ngizama ukuyibamba le reinforce. Mangiyibamba le reinforce avela athi awuyalwa avela thathe lo mkhonto lo awuphethe. Angazanga edolweni nasekhanda ukuthi ngikuphi la aqala khona ukungigwaza kodwa ngayibona sengilele phansi kodwa amanxeba ayethu. Ziningi igaba zami naye khona lento ekuthiwa ukhwebezane bayayazi abantu ukhwebezane ubhici abanye abantu bakubiza kanjalo. So maye ngishaya kwakunobhici kuboye ngishaya mase yangiqukula kanje angiphose phezulu ngiyofohloka kulobhici. Mangifohloka kulobhici uzofaka isandla ngalesikhathi engidonsa kanje lameva ngiphuma nawo yabo. Mase qede ehambe yongifaka lapha ebathroom athi angigeze. Uyacabanga lameva agcwele emzimbeni ngoba ayasalela ngigeze. So ngiphilileke lempilo yakhe ngelinye ilanga wathi usuyayenza lento ngamtshela ngathi hayi namhlanje yabo. Ngiyacela ukuthi uyisize uphinde usize nami. Ngicela ungangishayi namhlanje. Wathi hayibo ngoba yini wena ngathi ngiyacela ukuthi ungangishayi namhlanje. Wathi uthi ngasukuma ngama ngeenyawo. Ngaqala lapho kulwa naye and lokho kwangenza ukuthi ngisho umndeni wakhe ungisabe ngoba wayesatshwa kubo lo yamfana. Mayethe ngizokubulala wayekubulala ngempela yabo. But ayikho into ake ngishayela yona engisukele. Kodwa indlela ayengishaya ngayo wayengishaya njengenja engishaya njengomgodoyi enayo lento yokuthi vele mina ngingane enganakiwe abazali bayo. Because uma wami I remember lapha yana okokuqala eyongilanda ngihlala khona. Ngalesikhathi sengikhulelwa wafika wathi kwayona lengane ayikhulelwe lo akuyona yala ekhaya yabo. So uma wami mengirejecta kuyo yonke into yabo. But ngokuthi umfana wayengithanda futhi elazi iqiniso ukuthi cha ukhuleliswe yimini. Umfana waqhubeka wathandana nami zazalwa ingane wayibona waba right. But ibhade engaba nalo ukuthi ingane ithe mase ino 2 years washona lo mfana.
Maye shona lo mfana kwaba worse empilweni yami. Ngoba angikwazi ukuya esitolo ngiyothenga irice, angilazi imali irice. Mengithengelwa ngisho insipho yogeza yonke into, ngisho into yokugcoba mengithengelwa. Ubaba wengane zokuqala. Okay. Okay. Maye shona kwaba nzima ngempela, ngifuna uqamba manga kwaba nzima. Kwafanele ukuthi ngiphume manje ngihambe ke manje nalabangani bami ke ngiqale kulaba bokuqala ukuthi ngiphanta. Kodwa ukuphanta kwami kulaba bokuqala ukuthi ngifika kulezi indawo lezi eziyincontract yabo. La kuthiwa khona abantu abafikile baphuma eGoli and uthola uboyfriend uhlale naye lapho weekend mawuhamba mhlawumbe ukunika lo 200 yabo. U50 useyimali usakwazi ukuthenga isiketi esinetop yakhona. Okay. Ngazama ngapatanisa leyo mpilo yokuthi ngizama ukondla lezi ngane, kodwa kwacaca ukuthi ingane ayinakekekile kahle manje ngiyahluleka. Kwase yabuya umamezala wami ingane seyina 5 years wathi nginike bona labantwana ngoba ngiyabona ukuthi uyahluleka ibona ngikukhulisele bona. Yena umamezala wami wayehlala emafamu. Okay. Bahamba abantwana baye emafamu. Behamba abantwana baye emafamu vele nginto ehamba ihlala noma ikuphi. Anginalo ikhaya lami eqondile la ngimukeleke khona. Nasekhaya noma ngithi ngiyafika lapha ngimawami ngiyayibona ukuthi angifani nezinye izingane yabo. Ngiyingane engafani nezinye izingane, even dress code, even indlela engithriswa ngayo angifani nabanye abantwana yabo. Uma wakho ushadile. Uma wami ushadile la ehleli khona. Yes. Wena vele uyinto enganaki. Mina ngiyinto nje ehamba ihlala nje noma ikuphi, ngibizwa ngale ngane ehluphayo engalaleli enjani. Yeah. Okay. Ngihamba ke kanjalo ngehla ngenyuka kanjalo sengihambe ngiqoma ngagcina ngithola ubaba wengane wesibili. Ubaba wengane yesibili. Naye futhi kwakubhuti omdala kumina kuumuntu ka66. Wangithanda lo bhuti, akayazi le life yami yayebhedayo engiyiphilayo ngebhadi, ngathandana naye inyanga eziwu2 ngamitha. Okay. Zaziningi inkulumo ezazikhona. Sengisegoli ke lapho manje. Ngihamba ngazo nje. Sengisukileke la eThekwini manje sengisegoli. Okay, uhambe ngalabo benkontract. Ngihamba nje nabangani manje ngizama yona lempilo, ngifuna yona lempilo. Sengibashile laba becontract, ngiyaqhubeka ngiyaphambili. Mangifika lapha ngithole lo bhuti angithande ekungithandeni kwakhe kwase kuba ukuthi mina into engiyifuna kumuntu esisimali. Lo bhuti akanginiki ngisho isenti yabo. Akanginiki ngisho isenti. Amantombazana aqomela ka Eskom uma kuphela inyanga ku25 ayabonakala uthenga ingubo zokugqoka bra. Ngavele ngadinwa ngathi akwengibuyele ekhaya kancane ngathi iGoli liyangidlula. Kanti njengoba ngibuyele ekhaya ngibuyele ekhaya nesisu yabo. Sikhuluma njalo 2000 bani? Sikhuluma ngo94. 94. Yes. Okay, ubuyele ekhaya nesisu. Ngibuyele ekhaya nesisu. Mangibuyele ekhaya nesisu nanga umfana kwamakhelwane la uyangishela. Umfana wamakhelwane engabisacucuza ngimqome lo mfana wamakhelwane. Mangimqoma umfana wamakhelwane ngimtshela ukuthi sikhashanyana nje ngithi ayisengikhulelwe. Wathi umfana ungahlupheki ngizothumela abantu basekhaya bayobika isisu kini. Usumbambisa ibhanti. Sengimbambisa ibhanti umfana wamakhelwane. Angithandi umfana wamakhelwane. Ngabo angithande uma wami vele akangithandi. La sihleli khona uma wami akakabi ke nomuzi manje sishonile ke manje umkhonyana usehlala kwi-family house khona eMlazi kodwa kwenye section. Uma wami la unejoint unako lokusikhombisa nabantu esingabathandana nabo engathi bangasinikeza impilo yabo. Okay, lo mfana kamakhelwane esakhuluma nje ngokuthanda mina wayekhomba mina athi ngiyamthanda lo, athi uma akhomba omunye usisi wami ophakathi so3 amantombazana athi hayi nangu right, athi hayi mina ngifuna lo mdali yabo. Okay, umfana ayishelele mina athi sithandane nomfana ngimbambise lebhantshi bahamba abantu bakubo bayobika isisu ekhaya la ngima wami. Bakhokheke leyo nto encane abayikhokhayo ngokuthi phela bazile bazobika isisu. La ngithi nje eGoli angisayi ngiyazi kodwa ukuthi lesisu ngisithathe phi ngiyokwenzani umuntu onganginiki lutho yabo. Okay, ngihlale lana nalomfana inyanga zize zibe la ku6 yabo. Ngokuthi ngumuntu othandayo nje ukubhala ema-exercisini obhalayo nje inoma yini. Kushuthi ngalesikhathi ngilapha eGoli kulomfana ngangibhala i-address yasekhaya M199 uMlazi yabo. Lo mfana ngibhalela incwadi lo engamshiya ngahamba ngivakasha ekhaya. Angibhalela incwadi athi hayibo mfethu wahamba wangabusabuya kwenze njani.
ngiyibone le ncwadi ngala sekuthanda ukungabi kuhle la kamakhelwane umfana useqonywe ngala kofolweni usenezitayela nje umfana useyangishaya futhi ngazi izinto ayitshela uma ezinye engingazazi yabo senginokushawa nje sengiyahlukumezeka akusekho mnandi uma kanti wayemtshelani ngawo uma wayemtshela nje ukuthi mina angikho right yabo mangabe mhlawumbe kunengcwabane ekhona esibangayo uma amtshela ukuthi nje hayi vele lo uyabheda nantokozo akekho right lo kwasha kwathi akhulume nje yabo umngani njengomngani wakho osuke engakufuni uma wami wayibehave kanjalo okay ngihambe ngekhaya kaM ngiyavakasha lapha kaNgcobo la ngakhulela khona ngithi mangivakasha khona kuthiwa kunencwadi la kade yafika isiyaze yagoqana ngisakweni 10 mangithi yilo muntu osegoli lo angimithisa ngempela bese ngiyamphendula ke lo nenamba ayifakile la ngiyabona ukuthi nje mina ngangizama ukumthinta ngoba ngeke ngazama ukumthinta phela ukumtshela ukuthi hayibo nginesiso yabo kodwa inamba ingangeni shuthi ngangishaya wrong ngithola inamba ngifone mangifona atholakala umfana ngimtshela ukuthi hayibo ngikhulelwe nginenyanga ezo6 njengamanje sengiyaqala ngiyabonakala manje ukuthi ngikhulelwe and lesisiso ngiyasifihla ngisho ukuthi sengisibile amakhelwane athi umfana njengamanje vele ugibela uze la eGoli yabo angiphosela imali umfana usaseyiwo njalo 94 noma seku95 sayiwona u94 angakazali ingane sayiwona u94 ngibele ngihambe ngeGoli angisasho ke la ekhaya ukuthi sengihamba ngeGoli sengithi la ekhaya ngiyahamba ngemlazi lapha kaM kababa wami lo ekwathi ubaba wami engikhule ngathi ubaba wami ngihambe ngeGoli mangifika lapha eGoli afika somfana zinhle akulula ukuthi mina ngingakholwa ukuthi wena ukhuleliswe yimina yabo kodwa engikwazi ukuthi wena ngikushele kunabafana abaningi abakushelayo la eFosloras ngiyazi ukuthi wena wonganayo iboyfriend la eFosloras ngaleso sizathu uzohlala la lengane izizalo yabo ngibona ukuthi eyami yini ngihlale kumfana aqaleke lapho ke umfana angenzele yonke into ke anginikeza imali yabo nje kube mnandi ke manje empilweni yami ke entsha ke manje nobaba wengane yami ngiyaxolisa ukukuphazamisa nababukeli bazongixolela ngifuna sikucacise ukuthi lo ongapho wambambisa ibhanti wagcina enze njani ehlawulile noma ilokho wagcina ehlawulile naye wazi njalo ukuthi ingane yakhe wazi ukuthi ingane yakhe awukakahlukani naye nasekhaya bazi ukuthi ingane yakhe ngimshiye kanjalo ngimshiye kanjalo lo ngoba vele mina ngasangifuni okay asiqhubeke nempilo yomnyando osoyiphilisa qhubeke nobaba wengane yami kube mnandi kuze kufike isikhathi sokuthi ngibelethe ifika ingane ayibone ingane yazalwa ngoAugust ka95 wasethi ibhala incwadi ibhalelekini ubatshela ukuthi uza abantu bazokhokhela ingane sekuza abanye futhi again kuza laba ke manje ubaba wengane wathi ibhala incwadi ubhalelekini ubatshela ukuthi uza abantu ngibhala incwadi ngibhalele kaNgcobo angisayibhaleli manje la kuma sengibhalela kaNgcobo incwadi ihambe kaNgcobo ngiza nabantu angisho ukuthi nginengane la kaNgcobo abayazi indaba yengane lapha yakuma bayayazi indaba yengane ngoba ngahamba vele isiyaziwe okay ngibhala incwadi kaNgcobo la ngikhulele khona la ngikhuliswe khona umamkhulu wami nobabomkhulu wami la kwakuthiwa ubaba wami wakhona okay mangifika lapha yana okay ngibhala incwadi ihambiye khona ingane izalwe ngoAugust September October umfana acela abantu ngitshelwe kuziwe la eThekwini ngizohlawula le ngane engiyiphethe manje mina encwadini ngibhala ukuthi ngizocela yabo masifika lapha yana ngehlise impahla ngehlise ama suitcase ngehlise amabhakede ngehlise yonke into bese ngiqubula ingane yabo bese kuthiwa ingane kabani bese ngithi yami bese kuthiwa mina ningazodlala ngathi mina abantu bathi bazocela uphethe ingane uphethe into eyicala nibakucela kanjani ngishampuze yabo kuthiwa bangena abantu yani thini hayi sizo khokha bese kuthiwa siqala la enhlawulweni ke wayevele kubaba wengane lo wesibili efuna ukungilobola qala enhlawulweni ke enze zonke izinto ekufanele azenze lo oqala akazange azakhokhe ngisho isenti washona nje ngoba vele imali wayengenayo mhlawumbe nayo kuba imali wayinayo wayizongikhokhela vele okay angikhokheleke lo nenze zonke izinto aze athenge nezimbuzi zokugeza umuzi babeshila ukuthi nginazi ingane endala kodwa wasethi lo ngoba akahlawulwanga kulezi endala akwazi ukugeza umuzi wala ekhaya ngicela ukugeza mina yabo kwahamba kahle emendweni wami nomkhonyana wami sa right kwafika isikhathi sokuthi ngiyobonwa kubo ke manje ingane iyobonwa kubo ngizale ngoAugust ngoOctober wayekhaya ngoDecember ingane siya kubo
uthini njalo lo okade uzama ukumbambisa ibhanti Lo- naye wayekade sevelile. Angikhuluma indaba yakhe, angikhuluma indaba kama wami nala ehlala khona. Ngikhuluma nabantu bakaNgcobo manje. Ayisekho into engikhuluma noma wami mina manje emhlanganisayo nje nami. Angithi ngenza izinto ngendlela yami, ngenza ukuthanda kwami and abantu nabo abenzi into eziqiniso ngoba phela njoba la ekhaya ngahlawuliwe nje fanele engabe nabo bathi biza uma wakho sikhulume naye. Bayithathela nje imali. Okay. Ngebhadi ke kushuthi wagcina eshonile lo wangala. Umfana wagula washona. Lo webhanti. Lo webhanti. Kwaphela kanjalo indaba yami naye. Ngaqhubeka nomendo wami, ngabuyela futhi kuma wami akasahlali kwi-family house usehlala kwenye indawo yakhe ke manje. So kushuthi ke ngakwazi ukuthi kuleyo nto yalo baba wengane abawu2 ngibe right kuyona ngoba wayeseshonile lo muntu. Mase ngiganile akubanga isikhathi eside ke naye umkhonyana wami walimala engozini yemoto washona. Maye shona umkhonyana wami sekufanele ngibuyele back empilweni yami endala. Le umkhonyana wami ayingayazi yabo. Ngabuyela kuyona impilo yami endala ngayiphila vele ngijwayele sengiyayazi. Lezi ingane ke sezumswalo wami ke zokuthi manje fanele ngiyibonele. Laba abawu2 basahlala ekhaya emafamu nogogo wabo. Lo useyisimbelembele sami manje njengamanje okay ngiyehla ngenyuka naye noma wami uyamthatha ngithi vele mina ngine income ngiyaziwa nje ukuthi ngiphatha imali yabo so ingane le umama akasenankinga yokuhlala nayo angigadele yona. Okay khona lapho kuleyo mpilo yami ke yokuphanta ngihlangane nomunye nje ubhuti ugezile ugqoke kahle kanti naye uScotland waselokishini. Ngihlangana naye khona cha ngihlangana naye nje ngasekhaya. Angithi phela siyajola senza yonke into siyahlangana. 96 seku 2000 seku 98 ngithandane naye ngo98 umfana. Alright. Umfana akazi ukuthi ngiyaqwayiza. Okay. Umfana wazi nje ukuthi intombazane ezisebenzelayo eyimeli. Umfana akanalutho ngiyafika nje nami kubo mangifikile ngiyathenga yabo nje kudliwe kube mnandi. Angina stress sokuthi umfana akanamali akasebenzi yabo ngoba vele mina ngiyayiphantela ngiright ngithanda umfana nje ngithanda yena njengoba uyena. Ngakhulelwa ke ngathola lamawele esibili. Mangithola lamawele esibili la ngabona khona ukuthi ngathi ngangaqobanga ke kahle ngoba abantwana bami bokuqala ababa ne problem empilweni yami yabo ngibazalile bonke labantwana laba ngibathola baba babo bayithatha iresponsibility yabo but isikhathi engisihlala nabo siba sincane. Lo uyahamba uno 3 years lo umkhonyana wami laba abadala ubaba wabo uhambile bena 2 years yabo. Okay ngiphile lempilo yami ngibone lo baba wengane ukuthi into ebhedayo ngiphinde ngidecide ukumshiya ubaba wengane ngiphinde ngiqhubeke nempilo yami yomgaqo. Lapho ke sengenza yonke into ke sengithatha ama drugs yabo sengenza nje yonke into noma ikanjani. Abantu besifazane kulempilo le eyokuqwayisa yasemgwaqeni yokudayisa nani bangena ngoba abanye mhlawumbe basuke bangena choice ukuthi abana abazali bayahlukumezeka bese bagcine bathola indlela yokuphila through lo msebenzi wasemgwaqeni. Abanye babo bangena mhlawumbe angazi ngifuna ukubuza ukuthi lento yokuqwayiza is it a matter of choice ukuthi mhlawumbe omunye uyayikhethela noma abanye bangena ngokuthanda izinto or abanye it's a matter of not having a choice ubone ukuthi wayengena choice bese mhlawumbe usibekela nje imizekelo ngabantu obaziyo ukuthi yabo nje noma ungabamentionanga amagama ukuthi ukhona usibanibani nosibanibani owayekade engene kanje bengifisa ukuthi singene entweni kanjalo. Okay akwengithi nje kanje osisi abamile emgaqweni akekho umuntu owathi ekhule ingane wathi mina ngifuna ukuthi mase ngikhulile ngidayise ngomzimba yabo but ngenxa yezimo ezithile egcina zibaphushele la why I'm saying this ingoba ngigcine mengidayisa ngomzimba ngisemgaqweni but ngingazi lutho ngokudayisa ngomzimba ngazi ukuthi mina ngiyadayisa ngithola imali but ngibe nenhlanhla ke nizobuza ukuhamba kwesikhathi lokho ngaba nenhlanhla ukuthi ngithe mangabe ngisizakala ngase ngiphinde ngisebenza ngabo sisaba semgaqweni so engakusho ukuthi
akekho umuntu owathekhula eyingane wathi mina ngifuna ukuthi mase ngikhulile ngidayise ngomzimba. Kodwa ngenxa yezimo eziphusha abantu zigcine zibalidela la emgaqweni. Yizimo ezahlukahlukene kunomuntu ibhlungu indaba yosisi abasemgaqweni angazi ngachaza kanjani. Kunabantu abathi mina nginezingane ezithi ungayizalisa ubaba wami. Yabo? Kodwa ngoba ubaba wami wayesatshwa futhi akekho umuntu owayengama naye, ubaba wami ngangeke ngize ngixoxele umuntu. Lezo ingane azikho ubaba wami uyena noma engiabhotha. Kukuningi njengami nje njoba ngithi mina stage of 8 ngaqala ngareshwa, yabo? Angakaze ngize ngibe intombi, angakaze ngize ngibe ingane. Mangabe kuthiwa kunengane ekufuneka ukuthi kunomuntu ofuna ingane ezogada ingane, mengithathwa ngiplace kuzo zonke lezo indawo. So lokukulalwa kwami early age yami kungenze ngaba neenga, ngagcina mina ngifuna ukuthi ngikwenze noma kanjani ngikwenza ngokwami. Angisho you understand. So there are lots of things ephusha abantu eyazobabeka la. Yabo? Kuningi bhuti akekho oyithathela isinqumo. And kuningi bhuti ziningi izinto ezenzekayo ngisho khona emgaqweni kuba sifika vele silimele angithi. Usiphinde sizolimala kakhulu, silimele kakhulu nala emgaqweni, silimele kakhulu mentally, physically, emotionally, salimala nje kakhulu, yabo. Abanye bethu asibazi baphelelaphi, yabo. One asibazi baphelelaphi kwaphela nje ngabo ngoba mangabe angithi mangabe usex udayisa ngomzimba ubizwa ngesifebe yabo into engeyiluso yabo. So ukulahleka kwakho akekho nomuntu okufunayo, yabo, but siyabona ukuthi no labantu abasekho, yabo, kodwa imndeni yabo ayibangcwabanga kwaphela kanjalo. Kwaphinde futhi kwaba ukuthi nezingane zabo labo bantu is very painful ukuthi siyayibona manje la ingane zabantu enani kade esasinabo, yabo, siyayibona ingane zabo zimile la, yabo. So iyona into ebhlungu kakhulu leyo ngoba ingane izalwe umama onje ngoba ingane zigcina zibona. So na ingane mayingafundisekanga ingathola ngithuba lokufunda ngenxa yokuthi wena mzali nje igcina nayo ithi uma wayema lapha uthi nami ngiyoma. So it's very painful kuthina ama survivor esikwazile ukuphumela ukuthi sibona izingane zabangani bethu futhi seyimile la, yabo. So ingakho mina ngokwami ngithi siyafisa nje abalaleli bengilalele bebuka kanje ukuthi engathi kungaba khona into engenziwa, uyayizwa lento engishoyo, ushintshe umthetho. Why I'm saying this? Njengamanje kunalento yokuthi i-prostitution ingalegalize besemthethweni. And kubhlungu kuthina ngoba siyazi into eyenzeka lapha yana, yabo. Siyazi into eyenzeka lapha yana, siyazi ukuthi akukho lula, siyazi ukuthi i-prostitution iyicause ye-crime. I-prostitution iyicause yama-drugs ukuthi ilevel yama-drugs ibe high ngalendlela ehigh ngayo. So sifise ngathi uhulumeni angawushintsha umthetho. Angithi uyayizwa lento ngoba sibuka ukuthi akuzona zethu kuphela izingane esihluphekayo engagcina emgaqweni futhi. Kodwa nezama minister zingagcina emgaqweni ngoba izingane ziya influenceana. Ingane iphuma ekhaya evarsity ifike evarsity ihlangana nenye ingane ithanda ukubhenka ngithi mase yathatha ethi awungizwise lento ukuthi imnandi kanjani. Ingane inikeza lo i-drugs, yabo. Angithi mabe dansa lapha yana abafuna ukuba khona izinto abazenzile. And then uma engasenayo imali yokuthenga leli drugs uyaphuma, yabo. Izingane zako mangosuthu zako DUTs zikhona la emgaqweni ko Stanford kombili. Hayibo. Ingane usho ukuthi njengamanje basikhuluma njengamanje njengoba ngikhuluma nawe izingane zako DUT ezinye zako mangosuthu zikhona la, yabo, ngoba seyifuna ukugqoka lezi ingubo ezibizayo abanga afford ukuyithenga kubo. Usefuna nalomgruvo awusahambi kodwa usuhamba nalezi izinto abayidlayo. And then kwenzakalani end of the day umuntu drop out esikoleni because mayisedla ama-drugs ane-delay, angithi uyabambezeleka la ibambezeleka khona uzogcina esiyeka isikole, agcina alahleke ekhaya, agcina engatholakali. So thina njengo-survivor, mina njengo-survivor la eSouth Africa ngibuka ukuthi uma kungalegalizwa kube semthethweni ukudayisa ngomzimba, thina njengomama
besizwe njengoba ngumama wesizwe nginamantombazana amathathu kobe sifeyilile ukuprotect isizwe uma singavuma lento. Yes. Yingakho sikhuluma kanje siphumela obala ngoba sifuna ukuthi bazi nabantu ukuthi lento esiloke sizwa kancane abama abanye abazali ukuze zabingane ingagcini seyifike la sifike khona thina ngoba abanye bakhishwa ngamawindi emafletini uyacabanga ukuthi usuka lapha phezulu ku-15 floor uyoshayeka lapha ufika uyinto ebhedayo ufika ungasabonakali nokuthi kuphele kanjalo ungatsho uhulumeni. Khona isigameko osikhumbulayo la. Kuningi bhuti, kuningi. Asixoxele ngesisodwa mhlawumbe. Kuningi yabo isigameko nje sisodwa mhlawumbe la kwaphoswa khona umuntu noma ngingambonanga ukuthi waphoswa kodwa uyabo mangabe uyinto engeyilutho uvelelwa into lapha ekuvelela khona akekho umuntu okhulumayo angithi akekho nje umuntu okhulumayo ngoba kuyashiya ukuthi uzofa nokufa angithi uyayibona into enjalo ungafa nokufa so engikubukile mina ukuthi baningi abantu abafile kwaphela kanjalo kwagcina ngaziwa nokuthi babulawa kubani yabo ngoba wena fanele wazi istory sakho uma usemgaqweni enye into engahlangene nawe ohlangene nayo but uyabuka ukuthi kusasa mase kuyimina yabo kuningi ibhuti okwenzekile kuningi kuyenzeka kwamanje yabo.